konke ngenkolo nangomoya ongcwele kwaba khona ama-theories akhulunywa lento eningi nje ishiwoyo ukuthi hey kwakuwukuthi uzigcine nawe usuyibuza ukuthi futhi angibhayizi nje ngalento yokukholwa ikhona into ethi kimi ayi ngiyakuthanda moya ongcwele soka yazi ngiyafisa ukuthi ngithi ngesikhathi abaningi bethi ukholelwa ukuthi mhla washiya lenyama noma mhla wafa hayi mina ngikholelwa okwenzeka kimi manje kunomuzwa enginawo engitholwa kulento yokukholwa angiboni futhi ukuthi ukhona omunye umuzwa engiyoke ngibe nawo ongenelisa njengalento ukuthi umuntu wazana noNkulunkulu. Mangikhuluma wazana noNkulunkulu mina nongayibambi lento njengaleyo phapha yokuma emapulpiti ngijanqule ngikhuluma ngithini no. Yabona lokho kwazana engikhuluma ngakho ku-intimate ngalendlela ukuthi awu-understand. Kwesinye isikhathi ngihlala esihlalweni sikaNkulunkulu ngikhomanda amadimoni, ngiwatshela iy'ndaba zawo, ngitshela umoya. Kwesinye isikhathi ulalele ngoba uma ngabe ebhala incwadini kaJohane 1:1 uthi ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye uNkulunkulu. So kukhona isikhathi la engivele ngibe uNkulunkulu khona ngikhomanda izinto zenzeke. Angibudingi ubufakazi balento ukuthi mhlawumbe khona i-validation ofuneke ngiyoyithola komunye umuntu oseceleni. Lento futhi angiyenzeli mina ukuthi kube khona ozozosonta nami hayi kodwa ngiyamfisela mina umuntu engazuthi angayibona lento engayibonayo ngoba ayinako upapa mina nginazo isikhathi upapa ngiserious kakhulu ukuthi ngane isikhathi zokudlala ngalento futhi ke ngimatasa ukuthi ngalonke ibambezela ngokukholwa mina watisho yabo kodwa ke kakhulu lento ngiyikhuluma nalabo bantu othola ukuthi kuke kubafikele ngokuye ukukholwa ukuthi ngesikhathi kukufikela okuqala ucheck ukuthi kwasekuqaleni wawuthi ukholelwe into right ngoba kukhona abantu othola ukuthi bakholwa ngoba belandela abazali isonto lasekhaya ugogo wangishiya kuleli sonto. Umbuzo uthi yini le ubambelele kuyo? Khona into okufuneka ubambelele kuyo before isonto. Amasonto anokuwa, amasonto anokuqala phansi eshintsha amagama, amasonto anokuhlukana. Umbuzo wami uthi khona lento okufuneka ngabe ubambelele kuyo okulothi nangamhla isonto selibhubhile sekwaphela ukuthi kwake kwaba khona isonto elukuthi yini le owawubambelele kuyo. Ingakho uPaul enakho uqinisekisa njalo ukuthi noma ngabe kuthiwa ingilosi ivele ezulwini noma yimi uqobo uma ngingaphikisa leya nto owayibamba eqaleni ngoba mina ngimkhulu kunayo uthi ngixolo ngamadumbulana. So ke ngiyakufisela kuyisonto ukuthi sesidlalile kwangena ama-theorists amaningi on social media bakhuluma into eningi nangijwayele ukwenza le video futhi mhlawumbe ngiyagcina kodwa ngazuthi ungaba nayo lento yokuthi hayi nansi lento engibambelele kuyona ikunikeza umuzwa engiwubiza mina ngokuthi yizulu. Ilo muzwa engithi mina lona zulu kelele kuthiwa kufuneka singene kulona uma sesikholwa uhlobo oluthile lomuzwa ecstatic angikwazi nokuchaza. Sengiviyozile ngayijonga ngavumisa nengoma ngaqeda kube ngihosheke ngiyothi moya ongcwele